Wemalo wami wankonzela kumalo wami mungambona. Wemalo wami wankonzela kumalo wami mungambona. Wankonzela kumalo wami mungambona. Wankonzela kumalo wami mungambona tate wethu. Wemalo nawe sitasami ngicela ungiphumele phansi kwesihlahla wankonzela kumalo wami wankonzela kumalo wami wankonzela kumalo wami wankonzela kumalo wami nawe sitasami ngicela ungiphumele phansi kwesihlahla sanyoka. Nonke izitha zami yani ngiphumele phansi kwedwala zonyoka. Wemalo wami wankonzela kumalo wami. Ukotien kwetien, unkwetien, uyasibona naswaqoka amabhesha. Unamanga boy, angeke usimele siqalakise. Ukotien kwetien, unkwetien, uyasibona naswaqoka amabhesha. Unamanga boy, boy angeke usimele siqalakise. Ukotien kwetien, unkwetien, uyasibona naswaqoka amabhesha. Unamanga boy, angeke usimele siqalakise. Thina ukotien kwetien, unkwetien, uyasibona naswaqoka amabhesha. Unamanga boy, angeke usimele siqalakise. Ukotien kwetien, unkwetien, uyasibona naswaqoka amabhesha. Unamanga boy, angeke usimele siqalakise. Thina ukotien kwetien, unkwetien, uyasibona naswaqoka amabhesha. Unamanga boy, angeke usimele siqalakise. Melisha phezu kwentaba enkulu idukumbane kwadila kumntshangala kwaphela amathasu. Ngayithatha mina ngayishishila ngayifaka inozolo wothulana uma ungazi umuntu kadishwa nekhono lakhe. Yavele yakhwela imambe emthini zehle inkukhu kwaphela ukuhlakanipha ongaphelela sazi ngoba yifika naphansi bafuna ukwenza ukusasa ojani. Bathi mshungu obheke ejavela ukho umuze ejavela.
Hadi şube, hadi şube, hadi. Ithi kweleza ntombi esangoma hambi yokulela abasenzi. Mina ngumhlakaza Nhlanhla kusala abanqoba bathi baselamtekatisa bethi mala visto abanjani. Isho qhupha hlabhahla majezulu usulula dume mina ngiquthola abashoko besapho sumanifest ebenkulu iqude navela amahlathi. Athi abantu dlala short ematindane khamduze emhlaba thambo lomuntu omuntu alisho lutho mengena ngqondo. Phecelezi dom kop short minded. Ashit dile. Ashit dile. Ashit dile. Baba şube, hadi şube, hadi. Mina ngingumfukisi walasta laseBergville lisale lezidleke zehlokosho. Ubheka ubaba peni usenjani. Usevanafana bangathi uphatha boqo. Usaqonda uleft no right. Phela ubhekuzulu sokwaba into nje hamba ixolisa konke amasaluni lawo. Into exosha konke amasaluni lawo. Ufisa ukunda impandla umbona nje. Bako. Wayiqala inkinga wayithinta inyosi enokududu lemamba ziyokuhlaba umfana yozuthi ipese ukuthi. Hadi şube. Uthandabuza kakhulu umfazi wempela uyakhohlwa ukuthi indoda yomzulu ayiwadla amabele idla umqombo. Ngake ngazenza mina ngaqonya amashingeni ngimncane bheka namhlanje ishinga lifuna amalobolo kimi ngekhaya. Ingane yala liyazi nokuthi injani yaziwa yimina. Ungabi nankomo mngwe wami ngabe ngiyakulobolela. Laduma lamthatha umuntu eqaba mangiyabale kumagweme enqaba ithele enkunzini. Mina ngumkonyovu wenkunzi enjalo nje bo. Ifuqa lapho sokunyathi into engakhuluma indaba zamuntu ehlala lapha kuphela. Bako. Azakathala weba. Yithi insizwa bafana yithi abaphathi begoli bafana. Unjani makunje yakungcone ekhaya? Izulu nile bafana enyoni ziyazalela. Ungcone ekhaya makunje nengane ziyathola nosumlazi. Akungcone ekhaya. Hadi şube. Ayibuzi insizwa. Ayibhema yobhema insizwa. Ngimvimba kanjani umuntu eyithekela utshwala ngemali yakhe. Uyahlanya mina. Yithi kudluka sithi kusala impiti kodwa ubuyela khona ndoda ekhaya. Othi ngidomule nali iphimbi lakwampungo selaphuma ingqini kangizwa umgodo ongano kanje lento ehamba indukisa konke masikali ngeququla empoko. Sisi. Phela ngiyabona nalo voicemail wami ka3years usulenzela khohlwa idici ukuthi phela inkaza ilingani nomfula futhi ayikazi ilingani impela impela. Idici ngiyaleqa ngodumo, ngiyaleqa ngogazi, ngiyaleqa ngabalandeli abaningi, ngiyaleqa ngengoma enkulu awuzwe nje. Angisayiphathi ke ngeze Nkosi yami so. Kahle ngilehlulwa ngayo yonke into leli iqhaza leli. Zishe emva kwakho Thixo limathixo sichaza mathi sexaxa lokwampungoso lento ebulala umculo ngamanga nje. Sisi, ngoba kumanga kuleli isaka. Sengize ngiyayibuza nje impela ukuthi walithatha leli isaka lamanga yena yedwa. Ngoba phela siyijwayele insizwe nalekhela. Naba nje uThixo sibajwayele bangamasoka ukuthi bayapheka bapheka. Kushiyeke nje ukuthi kuyigwala lokho kwesaba ukuqhuma kwevolovolo. Kodwa kuyapheka. Naba nje noSpiliyoni umfoka msa wengane phansi enyuthu. Bagana ngabafazi ngababili ngabathathu. Abanankinga nje. Nentombi enaleli isaka sijwayele siyazazi zimnandi futhi ziyaphindela. Wathi wena ulithatha leli isaka lokho wena wedwa. Enjani leli isaka nowafu wezini? Hayi sengize ngiyasola ukuthi waligwazela ngoba ugwazela yonke into wena. Bako. Ngaza kwehlelwe madoda nje. Namhlanje ngizakushaya unye diqandile. Ngiphinde ngikushaye noma usunyile ngikushayela ukuthi unyeleni ngisaqhubeka. Sis. Bako. Ngakuqunzula kuyidiqa amadoda ngakushaya kwanuka ifocus yonke ungafunga ukuthi iqhuma isitamkoko. Nobe ngageza usekezile utshela ukuthi kunuka yena kanti cha, uswelizinyo uyanoba. Ngitshela lezi indaba nje ngikhodla ofakazi abaningi ngoba ngikhodla ungizwe umfoko kaMntulu. Lo waphuma enqeni zakhe. Ngizwa kuthiwa wayesefana nobaba kuwo. Iphinde ngiphatha itekisi liyagqoma phansi emelimoto edubeni. Yena ke lo mfana wayesefana nezisini zakhe uqobo. Ngoba ngizwa kuthiwa wancela bakushiyela ibele wehluleka uncela. Iphinde ngiphatha uShaka umfoko kaMpungosi, ngiphatha uBongisana, ngiphatha uTshitshana udadewabo wentibala. Phela ngiyathanda inkazi. Amahlazi ediqa ngwazonke futhi kade ngawazi. Ukuthi nje ngikhuluma indaba zamuntu ngidala kuphela. Futhi ke nalidiqa lelo sengadilete kudala. Angisalinaki liyakotela nje liyalenga ngikho ngithi ngiqhathulule ngenduku namhlanje. Uyabona indaba kaNtombi eningi ukuthi wagwabula amanyonge oRibotel.
waphuma usukhatha phansi ngiyayazi le ndaba kodwa ngongizwe ngithi bengaphutshuka ubosola mina ukuthi umgodi ongani kwanje uyanuka lokho ngayazi ngincane leyo ndaba ngina 3 years kuze kube manje ngithule nje duka kaze ngikhulume le ndaba le naye futhi bengaphutshuka leyo ndaba ubosola mina uyabona nje le ndaba yokuthi utekisi wakupheqela ingoduso ngayazi iqala ngisho kunawe leyo ndaba kodwa nje wazi ngizwe ngikhuluma ngayo wazi wayifahlukela wena abahloti ngibuza ufahluka ukuthi awucuphi ngiyakwazi konke lokho ukuthi unabazinyalo lisithwathwa ngiyakwazi konke lokho angazi ngabala ngithini uNkulunkulu wami shembe le ngane yaqalekiswa ukuthi usebenzisa ihleza nezivalo zobhiya amayendlini encane into zami nje lezo ngiyazazi kodwa ngiyangizwe ngivukaza futhi bazeke zaphuthuka nisole mina nakuwe kodwa bangichaza kakhulu ukuthi umlandeli wami uyangithanda uhlala uxoxa ngami uyangilingisela futhi ngeke usayeke ukupotela kimi uyabatshela abangani bakho ukuthi bawayeka mina kuyaphela ngabe kwezomculo cha kuyangichaza ke lokho ngoba iqiniso uyaliphahluka masudakile ugiye ushimi lobe icathule ezitshekile phambi kwefoshuna yami ungibona umemeze stage uphuma ujabule yonke leyo nto nje uyabona leyo nto leyo nabafana bakho bayangithanda babehlangene kodwa ungekho wena bathi usekwetho angcone ekhaya basha bathe mami uyabona nje kumnandi nje yonke into nalento leyo ukuthi upheqana lozuma ngiqaqha no okuzozo lo imanager yakho naze nahamba na upheqana le Dubai isebenza thina ngapha ngiyakwazi konke lokho kodwa nje yabona nje izwa liyazi lento uyabona kayaphuthuka ubosola bakho abakho yeri kahle kwebathatha nisazozala uqunququnqu yimpi kaNkulunkulu noSathane yeyemba phalo ngeke nisayikhona sika yimpi kaNkulunkulu noSathane uSathane bamhlwithi igezi ezulu bamqhathaza kwamhlaba ngizwe ngandlebeke ukuthi uSathane bamqhathaza empangeni obuke esigodini sasemkhandleni waqoma ngeqolo phansi wasisuza washipha kwaphuma usigwebe nje obemnyama kanje nyama manje ngathi ugejwe imali awumbuzo nenqina lemfene ixela libuyisela umculo emumva komkonkoni ngala ngaphela kahle nje kunini engikwaziyo ngaleli iqhaqa ukuthi ngoba nje ukukhuluma kuzona into zami lezo mina ngizazela ukutala lapha nje kuphela wena umashutha nazo zonke izinto ezithintwe izandla segcoka mamaqedwe uyinukisa kwagiya ngecathule inokayo phambi kwefoshona ngathula nje ngakufaka voicemail laphinda lashalaza awunamahloni ushutha nezingane zabaneweni nodadewenu ngenhloso ukuthi umaka mina ngithi phela mina ngizela ngiya wena yokushaya ingoma ukhale kakhulu phinde ngithi khala Sathane ngibulala la duma lamthatha umuntu aqamba manga uyabale kumagweme enxeba ithele enkunzini ngithena iqala inkinga abafana thithi inyosene ukududula emamba zemhlaba abafana nozelithi esengivutile kubuka mafenda nosheshe wafenda ngingakasho ukuthi fenda sabaweli angimbazi umnandi bengoba umshebeni ngijajayele thoama fequza uyakhumbula eThekwini semagolideni nama-aliso ukhomplela ukuthi abafana bathi balambile wangibiza eceleni ungibizele esayidini waje thoama khona ngididawula labafana bahamba nababo bathi balambile bephuma nje endlini labafana badanga ngathi kubo ngiyasola boniwe laba bakho labafana laba ayiqonqela madala ayiphuza insizwa ayibhema insizwa ngimvimba kanjani umuntu ethe ngibhodlela libiza ngemali yakhe ngikutshela izindaba nje ngisegola amadoda kanti njalo ngamaholidi ngiyehla la ngiyokwenza ukuthi ngakithi nabahamba obenza ngakini ukubi ngakudala lapha lokho kwaphuma ey'nqeni zendoda usiyongixolela amashandu ngiyazi ukuthi akuyona indlela wangikhulisa ngayo le uyongixolela shandu kandaba nomashabalala waxolela iqhawe lasemlindeni mhlala ligwebela unumber 4 njengobani engavuma ngobaba wakhe leli gica ngalikhalisa lishonela ogogo walo ngenhloso yokukhanda ukuthula noxolo endimeni kaMaskandi ngishawa ingqondo laqhubeka la ngithuka ngoba linenzondo yeqiniso washo umfo kaMqhuzulo wathi animbhekeni uyenza akenzi ngamabomu uyayazi into ayenzayo inkosi eyongiqulisa amacala ngiyehlisa ngoshumi enkala esihlaleni sayo kubuse mina ngiphatha abantu bayo ngoba vele kuyobe kusho ukuthi laba bantu ayibaphethe ngeqiniso angithi phela mina umfofo sawenyathi ukushishilisa kudluka sikade kusalifiti kuthi dubula sasuqe ngedolobhani uma kwasule ematuba emjejeni isigodla ngikade khona usapha kuyathulula namanje wena entebelele ashila tembele